Sibona ngomsebenzi. Simo umsebenzi imtoti isimo sasesizulwini ke kwacazizela inhliziyo kwaba kuba baphisholo. Wenza babuyisa befika ngabantu sabe banyango hlobo olungethathi madawane. Esiyayelutho saphendulelwa bamhlophe bathi shembe indlela bathi shembe indawo evuma vumane evumele izihlahla zemloba zayingcweba zakakanye izulu singesona sasezulwini. Sasizwe ngoba ekhaya usizulu wathula wangasho lutho. Kepha omunye umama wayezala khulu Stanela. Omunye ezala umkhulu ilanga. Omunye ezala umkhulu inyanga yezulu. Ngoba wawazi ukuthi yini isithembu lapha kwaShembe. Awukazi uzothiwa umkhulu inyanga yezulu beqoqe uqhwebha umkhulu ilanga. Awukazi uzothi umkhulu ilanga beqoqe umkhulu inyanga yezulu. Naye umkhulu sena akazi wake baxabana. Ukuthi lo wesifazane la anqotshwa khona ukuthi ukuguga kwakhe ngeke asayiqome indoda. Wena ndoda ugugile unenhlanhla ngoNkulunkulu wakupha amandla ungamthatha omunye unkosikazi usugugile. Mzala uyidlala-ke leyo nhlanhla. Umuntu akancike nje sewazini sakhe makumama omdala. Cha hayi ngoba khona into ozomenza yona. Noma kade sihamba ngobhoko kodwa kalula ngovuka ahambe ngenyawo zakhe. Mama omncane ungabeki leli sipatolo lento ukuthi bonke abosana abesenze abesegcina lokho ungayenzi leyo nto. Sesaphela leso sikhathi isikhathi samanje esinye khona khona amakhethini leso sikhathi kwakhona unobhadula unobhadula uma uvalela uboni ngaphandle ikhethini uyaliphenya ubona le ndoda ke ngayigana idlula nama-plastic zonke izinto zangapha manje udala impi omunye unkosikazi makhele ngale esikhawini omunye wakhele la egipsi angaboni lo uma uphethe okuhle ukuyisa ngale Ngoba yindoda nje ngaso sonke isikhathi. Amen. Oyingcwele. Woze ehambeke namakhosikazi akho uma wenze lokhu ngikutshela kona. Echubana amakhanda, elukana amakhanda, egezana nawo inyawo. Ethubana kakhulu ogulayo phakathi kwabo bobabili. Kodwa uma ulokhu ushonisa ngapha nangapha uzodala impi. Siyazidinga.